Isihloko sakhona sithi umlilo ovuthayo. Lapha inkosi uNebukadinesari iyakha isithombe segolide ukuba sikhotanyelwe noma sidunyiswe. Mesizama ukusheshisa uma esiqedile ukwakha isithombe bazalwane iyakhipha umyalelo ukuthi uma nizwa lonke uhlobo lwemisindo alokhothama nikhothamele esithombeni engisakhile. Kuyavela ebhayibhelini ukuthi kwakukhona amadoda amathathu ayengahambisani nalokho, uShadrach, Meshach and Abednego. Lawo madoda awakwazanga ukusikhothamela isithombe. So uma engasikhothemelanga isithombe, into eyenzeka ukuthi baphoswa emlilweni obaswe esithombeni. Amen. Uma bephoswa la madoda esemlilweni, yebo baphosiwe, kodwa futhi akafi. Cisha labo akade bebaphosa bona bafi. Then inkosi uNebukadnesari iyabona indoda yesine kade ifake amadoda amathathu, kodwa manje ibona indoda yesine. Iyabuza kwizisebenzi zayo ukuthi ayikho madoda, sengibona manje abantu abanye, kanti nifake abantu abangaki laphana? Aseyasho amadoda ukuthi ayibo, sifake amadoda amathathu kuphela. Indoda yesine okungubani na? OkunguJesu uKristu. Into engizama ukuyisho noma engifuna ukuyisho ukuthi uNkulunkulu uyavela ey'nkingeni zakho, uvela ekugcineni ngoba usuke efuna uyibonakalisa ubuNkulunkulu bakhe nobungcwele bakhe. Amen. Amen. Kodwa ngivala, kodwa uma nje kusenzeka okwenzeka empilweni yakho, uyathula, uthule ngathi akekho kanti ukhona. Kwenye incwadi siyathola evusa uLazaru. ULazaru kwafika umbiko kuNkulunkulu ukuthi Jesu, umngane wakho omthandayo uyagula. Leyo phathi ngiyithanda kakhulu, ithi umngane wakho omthanda kakhulu uyagula. Hhayi ukuthi akezwa uJesu, hhayi ukuthi akazi, uyezwa futhi uyazi, kodwa wakhetha ukuthula. Waze washona uLazaru. Mayeshona uyafika uNkulunkulu emva kwezinsuku ezine. Uyabo bakhe uthi nimbekephi, liphi ithuna likaLazaru? Amen. Bathi bona uNkulunkulu ngeke usenza lutho, sidlizile esagula kodwa awukwazanga ukufika, then manje useshonile ngeke usakwazi. Wathi nimbekephi? Bahamba baye ethuneni likaLazaru. Then bayefika ethuneni likaLazaru, wavele nje wathi Lazarus vuka. Ngempela wavuka ngempela uLazarus, okukhombisa ukuthi uNkulunkulu uyiveza ekugcineni kwesimo sakho, noma abantu bengathini, kodwa yena unguNkulunkulu ovelayo ekugcineni. Amen. Amen. Ababa.